Igama lami uNdivuka Mahwere, mina 27 years old and mina ngikhulele la eWangikushisa Magwarela eThembisa Venda. Ngibhalele ekhumbule ekhaya ngoba ngifuna usizo ukuthola ubaba wami lo owangishiya umama sakhulelwe. Igama lakhe uTimothy Mshayiwe Singwa Mashavela. Ngiyamfuna because ngifuna ukuthi angizele umsebenzi futhi angisikele inkomo ngoba impilo yami ayingihambile kahle. Ngiyasebenza kodwa imali ayingeni, ngibe kumakhathi ayi-16 since unyaka oqalile futhi angilali ebusuku ngikho ngimnyama la emehlweni, ngiyalamba, imali yokuthenga isinkwa ayikho, like kuningi kwenzakala empilweni yami. And ngisho mina ngiphuma enyangeni inyanga indlela ukuthi the only way izinto zingastopa izimhlana namaviews bakithi. So ngidinga umndeni kababami nobabami ukuthi bangisize ukuthi ngizokwazi ukubusela impilo yami kahle. Umama ngayisdawa bakana abantwana abayi-11 bonke namadoda ahlukahlukene. So mina manje ngibuza ukuthi ukuphi bami bekangithuka angibiza amagama athi mina ngiyingezandlebe bongamelanga ngizalwe ngiyimistake. And mina into leyo ingiphathisa ubuhlungu because like mina like nje ngizifundela babami kuphela, angibuza okuningi, bengizifundela ukwazi ukuthi babami ukuphi, iyo kuphela into ebengiyifuna. So manje ngithiwa ngala magama bangizisa ubuhlungu obukhulu kabi. Ngithathe risk enkulu kabi le risk engithathayo just nje ukumbona because ngihamba nomntwana una 4 months. So nje ngiyabanda kule weather le, so I'm hoping ukuthi nje ngogcina ngimthola. uNdivuka Mahwere sakaneminyaka eyi-27 engambonanga ubaba wakhe uTimothy Mshayiwe Singwa Mashavela. uNdivuka uyofuna ubaba wakhe uyise futhi ukhombisa uthando olukhulu lokuthi angaze athathe umntwana omncane, ingane esanda kuzala kubande kanje aye nayo eLimpopo, asethemba ukuthi bazotholana yena noyise.